Makhosi amakhulu, nginamukele nonke ingane zedlozi elikhulu. Ngamukela amakhosi wonke la amakhosi wonke TV, ngiyanamukela. Ngicela nisubscribe, nilike, niyakwazi ukuthi nishare futhi kuzokwazi ukuthola abanye, mhlawumbe usherele iy'hlobo abangani. Sibonge ingane zedlozi elikhulu. Umkhulu, nkosi yami, namhla ucela ukukhuluma ngesimo samaphupho. La kunamaphupho la ngane zethu ngelikhulu. Amaphupho namaphupho ushayela imoto, okambe ushayelelwa imoto, ukhona emotweni. Okay, funa ubheke phela le moto le ishayelayo, le moto ishala wena yini, and leli hlobo lemoto yiphi? Ngifuna nipele lezo zinto, lubi uhlobo lemoto olishayelayo. Angikhulumi kodwa ngohlobo, ngifuna ukhala waleyo moto, bibaluleke leyo nto ukuthi ukhala wale moto unjani. Uma ukuthi wena ubushayela, lo muntu obubeseceleni wakhe bekhuluma yini nawe. Okay, it's either lo oshayelayo wena noma ilo oshayelayo. Okay, it's either lo oshayelayo wena noma ilo munye. Okay, angazi ubushayela ba, but ngifuna nitshela ukuthi nibhekisise kahle emaphupheni ukuthi njengoba futhi kushayela wena, nikhuluma nithini nalo muntu ohleli naye lapha eceleni, okabe makushala yena, yini intention yakhe ngawe, yini ayikhuluma la, cause leyo nto leyo izosiza kakhulu. Ikukhombisa ukuthi ume kanjani ngesimo sakamoya, izokhombisa ukuthi ejulile. Yes, ungakubuka kuyinto encane vele engathi kuyinto nje enganakile, basuke bekhuluma lapho ngoba imoto maphupha imoto kusuke kuthinta impilo. Okay, impilo yakho, that's your future, that's your life. Engake ngifuna ubhekisisa kahle ukuthi what is going on, what is going on there. Nikhuluma ngani lapho, nenzani, look close. Ngiyazi kunzima ukuthi nifinyelele kwezinye iy'ndawo, but kuyasiza kakhulu ngane zethu ngoba khona izinto efuna ukuzithola lapha ey'julile ezinamandla. Okay, ubhekisise ngempela ukuthi njengoba ushayela le moto, wena oyishayelayo uhamba kanjani njengoba ushayelayo, speeding, uyoshayisa yini, ushayela kabi uyoshayisa yini, inamasondo enilomo. Ngomunye uthi ephupha imoto kodwa mayisehamba ayisabhreki imoto, iphelele amabhreki imoto. Kusho ukuthini lokho? Kujulile ukuthi kusho ukuthini? Ezinye izinto angikwazi ukuvele ngiy'hlome la, ngiy'fake la, ezisemsamo sekhaya. Angikhulumi ngomsamo abantu, umsamo sekhaya angikwazi ngivele ngiyiphonse la. Kodwa qaphelisisa, mawuphupha imoto, ushayela imoto noma eshayela imoto, nibabili emotweni noma uyishayela wedwa imoto, wenzani, yini oyicabanga engqondweni yakho ngalesi sikhathi ushayela imoto? Mina I want you to look close, see and look close, wenzakalani lapho. Njengoba sengikhulumile, ngiyazi ukuthi abanye benu bazofika ngempela amaphupho ngoba aney'nkulumo athinta impilo yakho, athinta wena ngqo, athinta wena. Ufana nomphupha uyaphi, uye esikolweni, bheka phi nje ubuye esikolweni, ufake i-uniform njengezinye iy'ngane yini? Ma ufika esikoleni, uthisha wakho wenzani, uyamlalela yini? Ma ufika lapha esikolweni, kukhona nezinye iy'ngane yini, bakuthatha kanjani lapha esikoleni nezinye iy'ngane? Ngoba khona into engingayiqondi la. Ngiyabona ukuthi le nto iphenduka i-routine, akusiyi-routine le. Ngifuna ukunisiza ngenye indlela ehlukile, because abantu they teach me in different ways, ngendlela ejulile. Ziyangithusa nami ngendlela ejulile. Ma uphupha uye esikolweni, uyifake uniform, uma ufika uthisha wakho ume kanjani, ukhuluma kanjani nawe? Iy'ngane ezisuke zisesikoleni athendana kanjani nazo? Niyazwana yini, niyaxabana nesikolweni? Ngisho mina ma uphupha uye esikolweni, usuke kwenzakalani, yini ekubambile before ufike lapha? Ngoba uthi ngivele ngaphaphama, yini ungitshela izinto oy'bonile lapho, ungafihli nokukodwa. Ubhekisise uma kufika iphupho, ubhekisise ngempela ukuthi yini ebiyenzeka lapho, ngoba khona into efuna siyithole lapho efihliwe. Angifuni ukusiza umuntu nge-routine, ngifuna inkulumo edlozi bebethini, angifuni inkulumo. Ingako ma usho ukuthi ngiphupha lo mkhulu, siyakuphahlela, suke sikuphahlele ngoba sidonsa abalozi bayashesha, sifuna ukuthola. Niyangizwa ngane zethongo? Ngibala izinto eziwu-2, uphupha esikolweni, uphupha imoto, ngoba iningi lenu niyayiphupha zonke lezi zinto lezi. Njalo niye esikolweni, njalo uphupha esikolweni, njalo. Yini lo oyifeyilayo wena njalo uye esikolweni? Yini lo oyifeyilayo? Yini lo ekuhlulayo? Yini uhamba ubanga elingakanani bese uyafeyila? Ikuphi la kugeja khona? Siyayifuna leyo nto isephushweni lakhe, ikhona, hhayi ngoba ingekho. I-answer lapha ebushweni ngifuna yona-ke, iyona ezokusiza ukuthi uphelele phezu kwempilo yakho. Ngoba phela nje uphupha isikole, yes, bayasho abantu abaningi ukuthi usuke kukhona into ofuna ukuyifunda. I know, kodwa lapho le nto kumele uyifunde kunama-answer, kuney'mpendulo ey'khona lapho ejulile ezinamandla ezingakuthatha zikubeke. Ma uphupha imoto, that's your life, it touches your life exactly. Yini ebamba impilo yakho? Yini izinto efuna zilapho.
bakuniki iy'nkinga with solutions. Abakuniki inkinga kuphela, inkinga suyithola lapho, impendo futhi uyithola lapho. Kwenziwe yini, badingani? Bayakhuluma ngemoto, bakhuluma ngesikolo, badingani? Kodwa sikufuni-ke lokho, asikubhekisise kahle. Bayakhuluma abantu abadala, they all speaking, Lord is always speaking. Asibheke ngane zethongo, hhayi routine, hhayi routine. Sifundiswa abalozi, bajulile, bageji, bahlala ngqo, ngiyaziqhenya ngabo. Ya, beyithi angizonithinta ngaloko ngane zethongo, umkhulu usazongithinta, ngiyabonga. Makhosi.